Semsinga namhlanje kusemathenjini ngaphathi kwenkosi yakwaMthembu. Masifika nathi manje sizoqala nje inkundla, sizoqala nje mashe khona ugcwele iy'nsizakalo njengoba sibona ke manje ukuthi kanjani. Nali ibutho all the way from kaNongoma seli insizwa bamba umthetho manje insizwa ziyakhuleka elokhaneni. Induna zonke ezikhona ngeke ngithi zabathembu kuphela balamhlanje isizwe sonke. Ngibingelele-ke onobhala upholi bonke obukhona phakathi kwenkantolo yesizwe sabathembu namhlanje. Idiyeli siyabingelela, sikwamukele futhi ekutheni unyathele lapha ungasaqali. Sike sakucela ngokubona uhlwayelo osikhungethe ikakhulukazi mina njengenkosi yalabo lesizwe ukuba ukuzongivulela lo mhlola engiwubona wenzeka nakwezinye iy'ndawo ukuthi ngoba nami nginalo lolu hlobo lwalabantu oluhlukumeza isizwe sevonyama ukuthi kufike uzodlulisa umyalezo before kuzoba umnqamulajuqu ka-30 kuJuni kungathiwa abathembu abashongo lutho. Sengikhulumile-ke mina njengenkosi yabathembu ukuthi abantu bokufika abangenawo amaphepha abagunyazayo nabangenawo amalayisensi okuhweba kumabhizinisi abanawo ngithi abahambe kafishane nje yilokho. Naso-ke isizwe sami sesikhona phakathi kwenu ukuzonilekelela nokuzothelela kwibutho lakho nakumpula wakho ozosilekelela la esizweni-ke sakithi. Kodwa-ke abantu abaningi bale ngenhla besithi lana kuzoba yilokho kuthiwa i-briefing ukuthi uhlelo lwethu luzoqala kanjani, lihambe kanjani, bese sesiyolanda-ke manje wonke-ke uwonke olaphaya olindele-ke ukuthi uzojoyina-ke i-marshal march ekhona phakathi kwethu. So nje ngingazubambezela ngoba isikhathi sesivele sesishayile. Ngicela-ke ukunikezela kuwe ngoba i-agenda yonke ingakuwe njengomuntu okuwena-ke owasungula lento ngoJanuwari ukuthi unyakazise uhulumeni ukuthi uhulumeni abone ukuthi ayisekonakele ezweni lethu njengoba ngagisho la ngithi izwe lethu li-overcrowded manje ngenxa yamazwe onke abantu bokufika agcwele kilo abayi kwamanye bagcwala kuleli lase-South Africa ukuthetha khona uweek. So akusho ukuthi njengoba sithi-ke abantu bokufika abahambe yingoba sibanyanye noma sibazonda. Sifisa ukuthi uhulumeni anyakaziseke khona ezobona ukuthi hayi namakhosi awasafuni ngisho endaweni zawo njengoba ngivumela obala mina futhi-ke ngiyenye yamakhosi enezakhiwo ebaqashisile kizo sengaba wonishaku ukuthi hayi madoda njengoba izwe lonke lase-South Africa lidanisana ngiyafisa ukuthi sikuhloniphe lokho nikulalele lokho nikwenze. Babuye bangijikela-ke abanye bebethe bahamba ngomhla-15 bathi inkulumo kamongameli akayikhulume ebuthaka iyona ethe akekho umuntu ozobaphazamisa nozobahlukumeza. Lokho-ke manje ngithanda ukuthi kuphathe uhulumeni nathi kube ngazi ukuthi thina sicabene nohulumeni kanti sicabene ne-system noma nomthetho uhulumeni
awusebenzisayo ukungenisa laba bantu la nokuthi-ke sebengenile abanye ngokungekho emthethweni bese-ke sizoba nalezi iy'nkinga esingakwazi ukuyixazulula. Ngiyacabanga kusudrayile umhlaba njengoba namhlanje ngicabanga ukuthi sekuyelwa emaphethelweni ukuthi ngeviki elizayo sekungumnqamulajuqu lo obekiwe kuthiwa hhayi umhlaka-30 kuJuni bonke kufanele bebe sebehambile. Bayahamba-ke kwezinye indawo siyawabona, kodwa lakithi hhayi akekho seke wahamba, bahlezi babelethile. Yingakho-ke sithi-ke namhlanje asizodlulisa umyalezo wokugcina sithi sicela ukuthi bahambe nje kusekuhle ngoba nakulo umhlaka-30 kuJuni nami ngiyobe ngingasakhulumi. Kuyobe sekuyisizwe esizenzela sona esikwenzayo, kungathiwa-ke yimi engaphaka imba ngiphakele mina ngiphumele njengobala ukuthi ngithi ukuthi hayi mina kwesami isizwe sengiyabonga sekwenele. Osesizwe sibona ukuthi ngoba sesishawe isikhathi Nkosi sicela ukukhuleka lapha kubafowethu nasendluneni nabagigiyeli nomhlonishwa umeya ukuthi sicela sikhuphele ngale ngaphezulu ngoba ayikho i-briefing, ayikho into abantu abangasayazi. Njengoba isizwe seNkosi siphume kangaka nje siphumele into esiyaziyo ukuthi cha asilwi namuntu njengoba iNkosi isho, njengoba ihlale isho akuliwa namuntu. Sicela nje ukuthi abantu ake bebuyele emakubo ngoba njengoba umengameli enza lelo phutha, njengoba umongameli enza lelo phutha lokunikeza abantu ithembe lengekho, uyothi uma sekulimela abantu bese kuthiwa abantu bakwaZulu bawukuthi bese kuthiwa abantu basemsinga bawukuthi kanti kuneminyaka ney'nyanga eziyisithupha saqala ukukhuluma lolu daba laba bantu abahamba. So-ke umuntu ozolimala emva kwey'teti esey'limalela nje singangene thina bese kuzothathwa leyo nto eyamaniswe nathi. So-ke yingakho ngithi hayi thina Nkosi umyalezo uqondile. Inhloso yokwenza yonke lento esiyenzayo njengoba amadoda ephume kangaka, amadoda emizi lawa lawa uhulumeni angawahloniphi. Uhulumeni laba abantu njengoba bephethe amahawu Nkosi yesizwe ungathola isimanga ubabona ngathi abaphilile emakhaya, kodwa laba abantu baphethe imizi, laba bantu banabafazi baney'ngane babheke imizi kangcono kuney'khulu ey'hleli lapha ePhalamende. Manje kodwa bathathwa kancane. Manje sizovusa lokho-ke thina ukuthi umuntu wasemakhaya, umuntu othanda iNkosi, umuntu othanda isintu akahlonishwe. Uma bengafuni ukusihlonipha bona behulumeni sizoyikhandela yethu inhlonipho thina siwumphakathi. Yingakho-ke Nkosi sizongasukuma ngathi hayi ake sihlangane madoda. Lezi insizwa nje Nkosi esizoyibona yinsizwa engaqala nazo lo msebenzi, zazi vele ziyingaka zisengaka namanje, kodwa seyiningi-ke ezisijoyinayo ngenxa-ke yokuthi Nkosi esizwa sinayo into kuhamba. Sigcina selokhu siqhubeka nabantu ababodwa ngaso sonke isikhathi, kodwa kujabulisa kakhulu ukuthi sifice iNkosi igadwe ngamadoda amaningi kangaka. Kuyinto enkulu, kuyinto efanele iqhubeke ihlonishwe futhi ithakaselwe. Ney'nduna zikwedlulisa okukhulu ukubonga ey'nsizweni. Umusi uphelile umsebenzi, uqhubeke umphakathi ubumbane kanje, ubumbanele ngisho ukweba izinto nje ey'hlangane nokweba, ey'hlangane nokubulala abantu, ey'hlangane nokona umphakathi, ahlangane kanjena amadoda alwe naleso sidaba, kulungiswe izimo zokuhlala ngaphakathi endaweni yeNkosi. Izinto ziyoba zinhle. Sikhona Nkosi esizwe noma nini makufanele iNkosi iqoqe insizwa nalezi eyisencane uma ngabe ifuna sizokhuluma nazo sicela ukuyiveza ukuthi siyohlala sikhona Nkosi, sikwenza mahhala asikhokhisi ngoba inhloso ukuthi leli zwe lamakhosi libuyele kulobu buhle elaliyilo, kulobu buhle uNkulunkulu kaZulu ayezama ukuthi leli zwe libe yiso. Bamphikisa ngoba engasekho emhlabeni sebeyamncoma-ke manje sebethi hayi wayiqinisile basenzile ilimi. Yikho-ke thina sisukuma-ke thina siqhubeka nabo ngaphandle kokucela kubona. uRamaphosa angababulala abantu ngomhlaka-30, yazi wababulala naseMarikana. Mayithanda angasibulala, mayithanda angasibopha, vele iyona nto abayiphilelayo leyo. Impilo yalo hulumeni okhona ukuphikisana nabantu base-South Africa. Ngibona umsebenzi wakhe lokhu afika into ayenza, wabulala amafemu, wabulala amakholeji, wabulala lokhu, yabulala vele yonke into ethandwa abantu lo hulumeni uyaphambana nayo. Kodwa-ke sekubekile umnqamulajuqu wangomhlaka-30 owukuthula ukuthi ngaleso sikhathi ababe sebehambile abantu. Uma ngabe yena uhulumeni ethi abangahambi, kukhona nathi lapho esizombamba khona. Asizukusho manje, kodwa kukhona lapho sizombamba khona futhi uzobuzwa ubuhlungu ngoba njengoba kade kubhalisela ukuvota nje abantu abayanga ngobhalisela ukuvota. Funa kubuke lokhu kusho ukuthini. Ume uhulumeni ehlula ukuncenca abantu abaphethe ukuthi abayobhalisela ukuvota, ingozi leyo. Funa abone ukuthi kunengozi lapho. Abelungu babhalisile ngapha abelungu. Thina ngapha sibhalisanga singabantu abamnyama ngoba uthi uhulumeni akuhlala abantu ababulala iy'ngane zethu ngenkani ey'ndaweni zethu.
nalona nje inkosi uphendula inkosi wathi uRamaphosa uyena othi abahlale lapho ngingathanda ukumbona namhlanje ke ngimbuze nje uphi uRamaphosa manje uphefumule nje eduze kwakhe khona-ke isidleke sakhe lapha nade ngithi ngizosho ukuthi wonke umuntu oyi-foreigner esinaye la ahlezi endaweni eyodwa laphana yaJohn okuyena othe hhayi nangithi wendoda alengihamba wavuma kula maviki adlulile uthena ngabe sekufika lo date hayi uhamba ngayo i-15 sendayo umongameli usethe asiphuthileyo yesondalo sanibonani omuhle hayi sizozakithi niyazi-ke lapho engikhona khona nkosami ngiyayicele ngiyazi sicabana la cela siphumule igqoko kunenkosi phakathi kwethu ngiyacela sizoyifaka khona manje nje ngiyazi ilanga liyashisa abanye bagunde ama-shisporo manje ilanga lishisa isikhumba ngqo cela siyikhumule igqoko naleya ndoda esemuvi yangizwa njalo khumula isigqoko wendoda kunenkosi phambi kwethu ayifuni nawujiwanhle amalungelo sicela insizwe ingakwazi ukuhlonipha ikhumule igqoko sicela ikhumule igqoko kunenkosi phambi kwethu sikwejwayele lokho bafowethu siqale ngokuhlonipha wethu amakhosi ebese sihamba-ke siyohlonipha izwe lonke kodwa uma uqale ngokuhlonipha egcekeni usuke wenze kahle siyathokoza nabendlovu kakhulu baba ngiyabingelela mdidiyeli phakela umthakathi nethimba lonke ohamba nalo iy'nduna zonke zesizwe zakithi ey'khona abantwana basendumbulu esinabo umhlonishwa umeya amakhansela onke akhona phakathi kwethu namhlanje osomabhizinisi bakithi abakhona izizwe zonke zamakhosi ezikhona lapha phakathi kwethu njengoba-ke silapha sithi siyisizwe sasemsinga sizodlulisa ilaka lethu njengabaholi bendawo abaphethe izizwe ekutheni namhlanje sizodlulisa umyalezo wokugcina ngoba lo mkhankaso we-March and March usunonyaka nenyanga eziyisithupha uqalile izwe lonke so okwenza namhlanje sibe la sizodlulisa ilaka lethu njengobuholi nanjengezizwe ukuthi abantu bokufika abangenazo iy'mvume zokuba lapha nabangenawo amalayisensi okutrade amabhizinisi abo esinawo la sizothi mabahambe abahambe asizodi muntu-ke futhi asibi namuntu silokhu sikwenza nje ngesihle njengoba le mashi kuthiwe imashi yokuthula siyacela ukuthi namaphoyisa abone ukuthi nempela le mashi ade siyihlela besingaqonde kubi kokumosha nokutshontshela abani kodwa bekufuna ukukhombisa uhulumeni umhlaba wonke ukuthi izizwe zonke ey'khona lapha eSouth Africa seyikhathele izwe lethu li-overcrowded manje abantu bangaphandle baningi kakhulu eSouth Africa iSouth Africa yona nje iyodwa ithwele amazwe angaphezu ka-15 so lokho okwenza-ke manje umnotho wethu ube ntekenteke njengoba namhlanje wonke umuntu manje akasebenzi njengoba nibaningi kangaka nje nila kuphakathi ney'nsuku kukhomba ukuthi kukhona inkinga ezweni lethu so sidlulisa-ke ukuthi wonke umuntu ola asisekele kulokhu esikwenzayo ngoba njengoba-ke iy'tolo ovaliwe inhloso yethu bekungena sikhulume nabo abafowethu laba bangaphandle kodwa-ke kuyakhombisa ukuthi mhlawumbe basabile babone ukuthi bazomoshakalelwa kanti bengeke bamoshakalelwe yilutho sikhona sibhekile so ngiyafisa ukuthi nakudlula lolu suku lanamhlanje
umnqamlajuqu kuthiwa umhla ka-30 kuJuni. Emva ka-30 kuJuni asikho ngithi njengenkosi yalapha eBathenjini asikho isitolo eso-operator esingenayo ilayisensi yo-operator kubantu bangaphandle. Njengoba ngina abanye bazohlangane nami iy'tolo nginazo, ngizoqala kuzo ukuthi abafowethu abengibaqashisele amabhilidi lawa ami. Ngibona esiqala ngabo ukwenza isibonelo ukuthi nako ukuthi amabhizinisi abo siyabonga kakhulu isapoti yenu, kodwa besilindele abantu abangaphezulu kwalokho, okusho ukuthi sekhona ingxenye yabantu ehambisana nabo lawe sithi thina bahambe. Asazi-ke ukuthi kuyokwenzakalani-ke emva ka-30. Nami ngiyobe ngingasakwazi kusho lutho. Njengoba ngithe ngibize umdidiyeli uNdabandaba okuyena akaqalela oluchungechunge i-South Africa yonke. Akakayiqedile nokho insuku sezincane ey'sele ngoba umnqamlajuqu usungeviki elizayo. Sesibe nenhlanhla-ke nathi la eMsinga ukuthi-ke afika. Akekho umuntu oyothakaza ukuthi ngasho njengenkosi yala ukuthi mina hayi sengithe abahambe abantu bokufika abalapha ngokungemvume. Ukuthi nje bantwana kukhona namakhansela nathi ikhansela lami lawasithi eduze kwami. Amakhansela onke akhuluma ngezelodwa nawasho njalo. Nomhlonishwa umeya-ke uye wakhuluma-ke lapha phezulu washo ukuthi uyasisekela okanye nathi. Mhlambe-ke abanye bengabona bengamboni la, kodwa umhlonishwa umeya naye uyingxenye yalo mkhankaso nale mashi esikuyo namhlanje ukuthi sithi abantu bokufika bahambe. Siyabonga kakhulu, ngicabanga ukuthi imashi yethu seyiyaphela la. Umdidiyeli-ke sesizomkhulula ngoba kukhona enye indawo asayosebenza khona. Le nsizwa isebenzela sonke isizwe ngaphandle kokubheka inzuzo. Ngiyocela kubafowethu esinabo emabhizinisini ukuthi kube khona esimlekelela ngakho noma ngaseyikho manje, kodwa ngicela senze uhlelo lokuthi njengoba sambiza wafika la sikhombise thina njengabantu baseMsinga ukuthi ngempela besiwudinga umkhankaso wakhe, besiwudinga umfutho wakhe, nesibindi sakhe akakhombise izwe lonke ukuthi uhulumeni kwakakwenzayo akahambisani yena nakho. Nathi-ke sisemva kwakhe. Sithi-ke uhulumeni-ke sizwile umongameli wezwe ekhuluma, kodwa ukukhuluma kwakhe ukhulume wawumuntu obhudla amawa. Asizwanga ukuthi uthini la ebantwini bokuhamba ukuthi uthi abahambe yini naye noma ukuthi yena ufisa ukuthi abalungisele amaphepha. Sithi-ke njengoba-ke umongameli bathi ukhulumile, mina njengenkosi yaseBathenjini akakushilo angikuzwanga kahle, yingakho ngiphumela obala. Ngithi uhulumeni-ke akavuleka amajele ngoba nakuwukuthi abantu bokufika abahambi. Ngokuqala ozoboshwa aboshelwe lokho. Ngithi angiphinde baphoyisa nani nikhona, ngithi ngokuqala ufanele nimbophe nakuwukuthi abantu bokufika la kule ndawo yami abahambi. So ngiyocela ukuthi uhulumeni akawavule amajele akhe ngoba uthi usazosibopha agcwale. Ngalawo mazwi nje amafishane ngidlulisa umyalezo-ke kwabajwayelene nabo nabaqashwe yibo ukuthi basho ukuthi ayisefike ekugcineni. Kusele nje iviki elilodwa umuntu naye ahamba aye ngakubo. Ngiyabonga kakhulu. We're
abaningi yakhulunywa emva kwenkosi. Inkosi siqedile okwethu nje ukuhlonipha ukuhlonipha ukuthi masihlakazeka la kungabi bikho into embi ezosala yenzeka. Sicabangela isithunzi senkosi, sibonge kakhulu emaphoyiseni, sibonge kakhulu kumphathisiteshi, sibonge kumeya nabahlonishwa amakhansela, sibonge kini wemphakathi waseMsinga. Hayi mayi babo, baze babaningi abantu besifazane. Njengoba abantu besifazane bebaningi kangaka Nkosi yesizwe, sithe insizwa zaseMsinga, insizwa nensizwa izoza nengane yayo, izoza nomfazi wayo, izoza nentombi yayo. Siyabonga weyinsizwa ukuthi makuliwa nibalethe laba bethu bese bezobuka ukuthi singamadoda sisukumile, ukuze kungezukuba bikho lokhu ukuthi amadoda avilapha. Uyabona ukukhuthala kokuqala ilokho kokuvikela igceke lakini, lokho kokuthola imali akulutho. Ukukhuthala kokuqala empilweni yendoda ukuvikela udade wabo, ivikela iy'ngane zakwabo, ivikela igceke lakubo, bese ivikela isizwe senkosi. Imizi ewu-10 kulesi sizwe senkosi, uma ngahle ilunge isigodi senkosi, isizwe senkosi singalunga sonke. Ngiyanibonga insizwa.
Olha, camarada. Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Namhluphakela umthakathi ulaphana eMsinga, and before the march uhambe waqala ukukhuluma nenkosi bakhuluma ngayo nje indzaba yayo le march nangokuthi baqwele so bantu because they are tired of illegal foreigners. Njengoba sibonile bamnikile imvumo yokuthi ayicha bangaqhubeka bamashe, so they were marching today. Njengoba sibona bekugqwele bantu support phela le march lebeyendeka lapha eMsinga namuhla. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.